Wake wacabanga ngamandla amakhulu uNkulunkulu awakubeke ezandleni zakho. Amandla akhona ngaphakathi kuwe okudala nokwenza impilo oyifisayo njalo isikhathi. Mhlawumbe awukawazi ngokugcwele, kodwa ufanele ukuphila impilo yobuningi, yokuchuma kanye nenjabulo kusukela ngosuku owazalwa ngalo. Ngalokho ngiyakucela ukuthi uqale le video ngokuqinisekisa emazwini alandelayo ezincwadini zokuphawula, amandla kaNkulunkulu akuwe. uNkulunkulu ukunikeze ikhono lokuguqula imicabango yakho ibe yinto yangempela. Lamandla awagcinelwe abantu abambalwa, kodwa ayisipho esinikezwe wonke umuntu. Ukhiye wokuvula leli thuba usendaweni yakho, yilo mthetho wokukhanga. Umthetho wokukhanga, njengoba ufundiswe yizingcwethi ezifana noBob Proctor, uyindlela yokuvumelanisa ingqondo yakho nezifiso zenhliziyo yakho. Konke kuqala ngokubona ngeso lengqondo, umkhuba wokubona engqondweni yakho lokho ofisa ukukubona emhlabeni wenyama. Uma uzivumela ukubona impumelelo, uthando, ukuchuma nenjabulo sengathi sekuyiqiniso, uqala ukulolonga iqiniso lakho. Ubuchopho abuhlukanisi phakathi kweqiniso nokucatshangwayo, ngakho uma ucabanga ngokucacile impilo yakho yamaphupho, kufana nokutshala imbewu yeqiniso lakho elisha. Uma uzwa isifiso esijulile enhliziyweni yakho, njengelangabi elikhula ngezinhloso zakho, bhala ezincwadini zokuphawula izifiso ezintathu ezihamba ngempela nomphefumulo wakho. Isifiso sakho esinamandla, esihlanganiswe nenhloso ecacile, siyisimemezelo esinamandla esithunyelwa ngqo emkhathini. Futhi uma leso sifiso sabelana endaweni lapho abantu abaningi bexhunywe ngamandla afanayo enhloso, igagasi lokuchuma, ubuningi kanye nokugcwaliseka liqala ukwakheka eduze kwakho. Ngaleso sikhathi, umkhathi uqala ukuhambisa izinto ezikuvumelayo. Abantu ongakaze ubacabange bazovela bezokusa. Ngivumela ukukhula kwemali ngokushesha empilweni yami. Ngilungele ukuthola izimali ezinkulu ngezindlela ezingalindelekile nezimangalisayo. Lesi sitatimende sinamandla ngoba sivulela indlela yokungena kwemali. Uma uhamba phambili ngalokhu, uhlela ukuba nezenzo ezikhuthazayo. Ukwenza izenzo kubalulekile, kodwa akusiyo yonke into. Kumele kube yisenzo esivela ohlonipheni lokuthi impumelelo itholakala kude nawe. Kusukela manje, sizosebenza ngenhloso, sihlosela amathuba ahambisana nale vibrational entsha yobuningi. Futhi okubaluleke kakhulu, uzokuqonda ukuthi konke okudingayo ukuze uveze ingcebo kusemkhathini wakho. Ukwanda kwemali empilweni yakho kuqala lapho uvumela ukuba ifike, uma uphila njengomuntu osevele uphumelele, uma ubonga zonke izimali ezifika kuwe, futhi uma ugcina i-vibrational yobuningi. Khumbula, umhlaba ulandela ukushaywa kwe-vibration yakho. Uma uveza ukuhamba komphakathi, uzothola okukhubazekile. Kodwa uma uphonsa kakhulu uhlelo lwezindlela ozofika kulo. Namuhla kuyimini yokuthatha isinqumo. Izimpande uphumelele ukwenza okuxhasa ukuthola umthetho womnyombo lwenkolo, popehlile labekhahli. Ukubonga kuyisikhumbuzo esinamandla esikuhlanganisa ne-universe. Njalo, thatha isikhathi esincane sokubonga, hayi kuphela ngalokho onakho okwamanje, kodwa futhi ngalokho ozoba nakho. Bonga ngokuphila kwezinkanyezi zakho njengoba sekukhona. Shaya phezulu uthi, ngiyabonga, Nkulunkulu, ngempumelelo yami yezezimali. Ngiyabonga, Nkulunkulu, ngothando oluhle empilweni yami. Ngokubonga kusenesikhathi, uthumela umyalezo ocacile ku-universe, ngiyakhona futhi ngikulungele ukwamukela. Kodwa-ke, kukhona okhiye wokugcina owenza le ndlela iqinisekise kakhulu, isenzo esivela enhliziyweni. Lona uhla lwezinto ezimangalisayo. Isenzo esivela enhliziyweni sivele njengokuqonda okuthokozisayo, umbono ovela engqondweni ngokungazelelwe, kodwa okungahlangana nawe kahle. Njalo, lokhu kuzoba okuncane, kodwa kuzoba namandla amakhulu, njengokwenza ucingo, ukuthatha isinyathelo esisha, noma ukwamukela umoya omusha wokucabanga nokushiya izinto ezazingasizi. Kholelwa kimi, uma ulandela lokhu okukhuthazayo, uzoba senkolo ye-universe futhi nomphumela omuhle uNkulunkulu akunike wona. Isinyathelo ngasinye, noma singakanani, sikuholela kokuzikhipha kwempumelelo yakho. Manje sizoba nezesekeli zomsebenzi. Khacisa ngendlela ecacile okufunayo kuma-details amancane.
Ukubona ngothando, uzizwa sengathi impilo iyinhlobo esingena kuyo. Ukuhlola, ukufunda, ukufundisa izinto eziyimibuzo ngaphandle kokuphazamiseka. Lapho lezi zicabango ziqala, futhi zizoqale ngokuqinisekile, zibhalela ngokushesha ngezimisho ezinamandla, ezifana ngilungile ukuthola umcebo uNkulunkulu ongiphe wona, noma ngiseqhubekela phambili endleleni efanele ukuze ngifeze amaphupho ami. Ukuzimisela kwengqondo kudala isisekelo esiqinile sohlanga lokubonakalisa. Hlala uqotho emicabangweni yakho, noma uma izimo zangaphandle zingakakhombisi okukhona ofuna ukukudala. Khumbula, umhlaba wangaphandle uwumfanekiso nje wokusho okwenzeka ngaphakathi kwakho. Uma ugxile empumelelweni, umhlaba uphendula ngokuphendula okusheshayo nokubonakalayo. Ukugxila kwemizwa, imizwa yakho yindlela yokushayela ukudala kwakho. Uma ingqondo ingumkhandlu, imizwa iyinhloso ethuthukisa inqubo yokubonakalisa. Nazi izimfihlo zangempela, kudingeka uzizwe manje okufanele uzizwe uma usufezile okuthile ofuna ukukuthola. Lezi zihlobo zemizwa zenza ukuthi uhamba kuhlelo olufanele lokubonakalisa. Uma ufuna inhlalakahle, kudingeka uvibere kwifrequency yenhlalakahle. Uthando kufanele uhambisane nomuzwa wokuba nobudlelwano obugcwele futhi obuvumelanayo. Lokhu kuwumfihlo wokusheshisa inqubo yokuhlangabezana kwemizwa okuqhubekayo. Lokhu kusho ukuthi emini yonke, kufanele uqinisekise ukuthi uhlala endaweni ethokozisayo yemizwa, evumelanayo nezifiso zakho. Hamba phambili ngokubonga okuphindaphindiwe, hayi nje njengemvuselelo, kodwa njengesiko lokuphila. Ukubonga kukhuphula izinkulungwane zakho ezingaphezu kwezinga, okuthumele izimbangela zokubonga okuningi. Nansi umkhuba onamandla, qala usuku lwakho usuku ngalunye, uqale ukubonga ngezinto ezinhlanu ozozithola, futhi ngezinto ezinhlanu ozozithokozisa, njenge uma zingezakho. Lokhu kuhlola imizwa yakho njengendlela yokuhlola izibonakaliso ezenzakalayo ezifuna ukukuthokozisa ngemizuzwana yelife force zakamuva. Okutholwayo kuhlanganiswe ohlangothini ilizindlawu eqinisekethile. Uma uhlale uqotho kule ndlela, uzobona izinguquko zenzeka ngokushesha okungamangalisa, cishe njengomlingo. Khumbula, imiphumela ayifiki kuphela ngokushesha, kodwa iphinde ibe neqhaza eliqhubekayo nelihlala isikhathi eside ngoba usungule isisekelo esiqinile sokukholwa nokuhambisana. Impumelelo ayikho kumphumela wesenzo, iyisiphumo esingagwemeki uma uhlanganisa leli treat elinamandla, ingqondo, imizwa, nokwenza. Uthole amandla okuveza ukuphila kwezinto oziphuphayo. Uma usebenzisa lezi zinciphiso nsuku zonke, uzoba mncane lapho ushintsha izinto ezenzakala empilweni yakho. Lokho okufunayo sekushintshile, futhi uma uhlale uhambisana nalolu amandla, amaphupho akho aqala ukushintsha ngokushesha kunalokho okucabanga. Lesi yisikhathi sakho. Amandla akho ezandleni zakho. Sebenzisa kahle, ngokukholwa kanye nokwenza, uzobona imilingo yenzeka empilweni yakho, ukuze umane imishado yakho kahle ngokuphelele, ngokushesha futhi okuhlala isikhathi eside. Kodwa, kunezithiyo ezimbalwa ezinkulu ezihlala zikhona okumele uzinqobe, ukucabanga okuvimbela. Lezo zinkolelo zihlanganisa izixhumanisi ezingabonakali ezenza ukuthi ungaphumeleli ezinhlelweni zakho zokuphila. Uma uzama ukwenza okuthile kodwa uphumelele, kungenzeka lokhu kube ngenxa yokucabanga okuvimbela okuphambene nomsebenzi wakho. Kodwa nansi inhloso yangempela, awudingi ukuba yinkululeko yalezi zinkolelo. Namuhla, ukufunda indlela yokukhubaza izinto noma kanjani kanye nokukwazi izinkomba zakho ngamandla akho ekuphumeleleni okukhulu. Zama ukudicilela zidingo ezakudala kepha sizonikeza izinto ezintsha ezenzakala uma ucwaninga. Isinyathelo sesithathu ukushintsha izinkolelo zakho ezinqandayo ngezinkolelo ezikuthuthukisayo. Manje njengoba usuphikise izinkolelo zakho ezinqandayo, dala izisho ezintsha ezihle ezisho okuhluke ngokuphelele. Isibonelo, uma ubekholelwa ukuthi angikho kahle ngokwanele, shintsha lokhu uthi ngaphezulu kokwanele futhi ngifanele impumelelo. Uma ubekholelwa ukuthi imali itholakala kanzima, shintsha lokhu uthi imali ifika kalula futhi njalo. Phinda lezi zisho nsuku zonke kuze kube yilapho ziba ingxenye yeziqinisekiso zakho ezintsha.
Khumbula, njengoba izinkolelo ezinqandayo zakhiwa ngokuhamba kwesikhathi, izinkolelo ezintsha nazo kumele ziqiniswe njalo. Manje, ngizokufundisa ukuthi ungayilungisa kanjani imicabango yakho ukuze ufeze impumelelo. Isinyathelo sokuqala ukuthatha umbono wokukhula. Esinye sezinqamuleli ezinkulu zokufeza impilo ofisa ukuyiphila ukukholwa ukuthi amakhono nobuhlakani kungathuthukiswa ngokuhamba kwesikhathi. Abantu abathatha imizamo, ukufunda, nokuzinikela babheka izinselele njengezindlela zokukhula, hhayi izithiyo ezingapheli. Uma uvumela ukuthi ukholwe ukuthi ungakhula njalo, uvula iminyango emhlabeni wezinto ezingaba khona. Iphutha noma isithiyo asibhekwa njengokuhluleka kokugcina, kodwa njengethuba lokufunda. Yamukela umcabango, ngikwazi ukukhula futhi ngithuthuke nsuku zonke, bese ubheka ukuthi lokhu kushintsha kanjani amandla akho okuveza imiphumela. Gxila kokuningi, hhayi ukungabi khona. Abantu abaningi banemibono yokusweleka, bekholelwa ukuthi izinsiza, imali, namathuba anqunyelwe. Lokhu kuqonda kwenza kube nzima ukuheha umphumelelo. Nokho, iqiniso ukuthi umhlaba unothile kakhulu. Konke ofuna ukukuthola sekukhona, futhi kunezinto ezanele kubo bonke. Lungisa umqondo wakho ukuthi ugxile kulokho okukhona ebuphuphini bakho. Qala ukunaka amathuba, izibusiso, nezinsiza ezivele zikhona empilweni yakho. Uma ugxila kulokho onakho, esikhundleni sokuthi ubheke kulokho okukhona, umqondo wakho uzohambisana nokuphila okungaphezulu futhi uzothokozisa okuningi kuze kube nawo. Izinyathelo ezihlotshaniswa nomgomo njalo. Isinyathelo sokugcina sokwenza umbono ophumelelayo ukuthatha izinyathelo ezihlotshaniswa nomgomo njalo. Ungalindi ukuhamba kahle noma izimo ezifanele ukwenza isenzo. Isenzo sidala amandla, futhi lamandla alethe ukunyakaza. Lapho uphakamisa umzamo wakho, umhlaba uyaphendula. Khumbula, impumelelo ayiveli ngomcimbi owodwa, kodwa kumphumela wokuhlanganisa izinyathelo ezincane ezihlala zihamba ngokuhamba kwesikhathi. Isenzo ngasinye, noma singaba sincane kanjani, sikusondeza eduze komgomo wakho. Lapho udlula izinkolelo ezinqandayo futhi ulungisa umqondo wakho ngendlela efanele, uvula indlela yokukhuphuka okuqhubekayo kokuphila, uthando, impilo, kanye nempumelelo. Wenziwe ukufezekisa izinto ezinkulu, futhi leli amandla selikhona ngaphakathi kwakho. Manje kuyindlela yakho ukuyilawula bese ukhulula noma yini evimbela ukwakhiwa komphilo ofisa ukuyiphila. Unamandla angaphezu kwezinkolelo ezinqandayo. Ufanelwe konke okuphupha ngakho, futhi manje uyazi ukuthi ungahambela kanjani imicabango, imizwa, nezenzo zakho ukuze ufeze impumelelo. Isikhathi sokusebenza sesifikile, futhi amandla okukwazi ukudala impilo yephupho lakho asezandleni zakho. Sekuyisikhathi sokuhamba phambili nokuhlelwa kabusha kokusebenza kwengqondo yakho ukuze udale isimo esisha esigcwele ukuphila okuphumelelayo. Lokhu kusho ukuthi usulungile ukuvumelanisa ngokuphelele namandla adala umhlaba, usebenzisa amandla uNkulunkulu akunikeze wona ukuze wakhe umhlaba wakho. Khuluma phezulu, ngiyabonga ngomvuzo wesikhumbuzo esisheshayo empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu ngokuthula okungenamkhawulo okuhambisana nami. Le ndlela iphinde kusebenzise umqondo wakho ukuthola amathuba okucabanga ngokuphathelene nomphakathi ofanele. Le ndlela yokusebenza kuqhubeka kuyaziqinisekiso zepheqa sesingeniso. Ukubonga kuyinye ezimfihlo ezinamandla kakhulu zokudala isimo sokuphila esiphumelelayo. Uma uveza ukubonga, uphakamisa i-vibrations yakho futhi uvula indawo yokuthi umhlaba ulethe okuningi kulokho okufunayo. Futhi nansi imfihlo, kufanele ubonge ngalokho okufunayo njengokuthi sekuyakho. Qala ukubonga nsuku zonke, hayi kuphela ngezibusiso onazo, kodwa nangezinto ozifisayo. Isibonelo, uma ufuna ukuhamba phambili kwezezimali, sithi, ngiyabonga kakhulu ngazo zonke izimali eziphuma kimi. Ngiyabonga ngokugeleza okuqhubekayo kwezezimali kanye namathuba empilweni yami. Bonga ngokweqiniso, uzizwe njengomuntu osevele enazo zonke izinto azifunayo. Ukubonga kuthumela umlayezo ocacile ku-universe, ubonisa ukuthi uhambisana namandla obuningi. Ukuvuselela inqubo yokuziveza kubalulekile.
Isinyathelo sesihlanu, isenzo esiphathelene nohlanga kanye nokuthembela. Omunye wemibandela ebalulekile ekudaleni okukhona ukufunda izenzo ezivela ekukhanyeni okuvela ngaphakathi. Umhlaba uzothumela izinkomba, amathuba, nezinkolelo ezizokuholela ekufezeni izifiso zakho. Kodwa-ke, kumele uthathe izinyathelo uma lezi zinto zivele. Ungalindi ukuthi konke kube kuphelele ngaphambi kokuthi uqale ukuthatha izinyathelo. Hamba ngokholo nangokuthembela, wazi ukuthi isinyathelo esisodwa nesinye esithathayo lihambisana neqiniso lakho elisha. KwaZulu, izenzo zingase zibonakale zincane noma zingadingi, kodwa zonke izinyathelo ezithathwa phezulu kokuya phambili zidalela amandla amakhulu okuziveza. Kholwa ukuthi umhlaba uhlezi nohlanga olukhona ekuphumeleleni kwakho futhi uhamba ngokuqinile, wazi ukuthi iziphumo zinokuqinisekisa. Isenzo sinikeza amandla okubeka izinhlelo zakho kuzo zonke izigaba. Manje, unazo zonke izinsiza ezidingekayo ukuze ube umphakathi okhokhelayo kubahlala phambili. Amaphutha izinciphiso. Uma uguqula indlela ocabanga ngayo, uguqula nempilo yakho yonke. Kusukela manje, uhamba endleleni entsha ngokuphelele. Unamandla aphelele okulawula impumelelo nenala empilweni yakho. Thembela ohambweni lwakho, hlala uqondanisa inhliziyo nomqondo wakho, bese uvumela umhlaba ukuba ukuletele konke okufanele ukuba kube ngokwakho. Lesi isikhathi sakho sokukhanya. Vumela inala ingene ngokushesha empilweni yakho futhi ubone isimangaliso senzeka phambi kwamehlo akho. Ufanele lokhu, unamandla okukwenza, futhi ingcebo isivele isendleleni iza kuwe. Kulo mzuzu uqobo, usulungela ukuthatha isinyathelo esibalulekile, isinyathelo esingaguqula impilo yakho kuze kube phakade. Usuzwile lokhu ngaphambili, futhi usuzwile lokhu ngaphakathi kuwe. Manje isikhathi sokuvumela umhlaba ukuba ukumangaze ngenala enkulu kunalokho owake wakuphupha. Ngifuna uqonde into ebaluleke kakhulu. Konke lokhu kufanele ukwamukele ngoba kungokwakho. Ufanele impumelelo, ingcebo, ukuthula nenkululeko. Akukhona ngoba omunye umuntu ukusho kuwe, kodwa ngoba kusukela ekuzalweni kwakho, indawo yonke ibisivele ikulungiselele indlela yobukhulu. Zonke izinselelo, zonke izithiyo, yonke imikhuba obhekene nayo bekuyilungiselelo lokuvuka okukhulu okwenzeka ngaphakathi kwakho manje. Uyakwazi yini ukuzwa ukufudumala okukhula esifubeni sakho, ukukhanya okuqala ukuvela emehlweni akho? Lokhu akusona isigameko nje, umphefumulo wakho uzalwa kabusha, amandla akho angaphakathi ayakhululeka emakethaneni okungabaza, ukwesaba nemingcele. Uyavuka manje, uba nguwe weqiniso, umuntu onamandla, okwazi ukufeza noma yini, onamandla okuguqula amaphupho abe yiqiniso futhi okwazi ukudala okucatshangwa ukuthi akunakwenzeka. Manje thatha umoya ojulile, uzwe umoya ugcwalisa amaphaphu akho, futhi uqaphele ukuthi amandla endawo yonke ageleza ngaphakathi kwakho njengomfula ongapheliyo wenala. Yilokhu kanye oyikho, awunamkhawulo. Akukho mingcele kulokho ongakufeza, futhi akukho phupho elikhulu kakhulu ongeke ukwazi ukulifeza. Manje, ngicela wenze into elula, vala amehlo akho okwesikhashana. Yebo, vala amehlo akho bese uzibona uphila impilo oyifisayo njalo. Zibone umamatheka ngenjabulo yangempela, ngoba ekugcineni usufike lapho obuhlale wazi ukuthi kufanele ube khona. Ukhululekile, ujabule, futhi ugcwele ngokuphelele. Kulesi simo sokugcwala nenjabulo, imali igeleza kalula kuwe, futhi impumelelo ihamba nawe kuzo zonke izinyathelo zakho. Unokuningi kakhulu, manje usungakwazi ukwabelana ngalokhu kunotha nomndeni wakho, abangane bakho, kanye nomhlaba wonke. Usuyinsika yokukhanya, ingcebo nothando. Ngifuna uqonde ngokujulile ukuthi lokhu akusona nje isifiso esikude, lokhu yikho ngempela okwenzeka manje empilweni yakho. Imali isivele isendleleni iza kuwe, cishe R65,000 aseNingizimu Afrika, ebhalwe ngokuphelele njengama65,000 aseNingizimu Afrika, futhi izofika kuwe ngesikhathi esifanele. Ngiyabonga ngokubuka. Sicela ushiye ukuthanda kwakho kanye nomlayezo wokweseka lesi siteshi. Sizobonana kwividiyo elandelayo.